Dr. Labona abantu abadala bayekeni. Yes. Umuntu labantu abadala abanye bane AFCON. I-AFCON indebe enkulu kunawo wonke indebe ekhona kwisoccer eAfrica. Uzomqhathanisa nabantu abadla qhathanisa umuntu odlala manje nomunye odlala manje badlala iposition eyodwa efanayo. Then izozakala ke comparison yeni. Yabo nomdawu yekani umdawu akana comparison. Ungamcomparison noHakim. Akana compare umdawu the next time edlala ileague team yakhe izoba unumber 1. Angifuni ukubhula nani izoba unumber 1. So yekani lama buzani mina ukuthi nizoqhathanisa abantu kanjani. Ngizonitshela ukuthi nenze njani. Ningibuza ukuthi ku right yini ukuthi niqhathanise bani uApolisi noSalezi. Yeah. Ngizonitshela ukuthi ku right noma gro. Hayi la niwenzayo. Yeah, ne. Yeah. Hayi so bafethu yalokhu nje ake yayehlisa ama points iOrlando Pirates namhlanje drop 2 points against team number 11 yona number 1. Yeah, drop 2 points. So bafethu kunjalo sesibuyile we are back. Please don't forget to follow us on YouTube at starting 11xi 11 number then bese kuba xi starting 11xi. Danke siyabonga. Singithandana.